Nginamkela Content TV. Igama mkhulu nkhazimulo. Nganza amathongo. Namhlanje angeke ngithinte igaba zamoya ngendlela engizosingambulelwa ngayo noma ngendlela engiyi-understand ngayo kuloko engakhuliswa kona. Okay? Now, asesibeka nje. La phezulu uNkulunkulu, indodana, umoya oyingcwele, ingilosi, ama-3 living creatures lelo dala zaNkulunkulu ezile phezulu. Kwehle kwabanikazi basekhaya kube yinkanyamba. Kwehle ushone enzansi kulezo nkanyamba khona lithiwa yindlondlo zasekhaya. Mase lezo ndlondlo kube yini? Yidlozi lakini. Angithi before idlozi kuzoba khona iy'thonga. Mase kuba idlozi lakini kugogo nomkhulu lawo madlozi akho kube uwena. Mase kube umelaphi wena kambe mina nombawa omunye ozoba i-navigator yakho. Masihlehla from umelaphi suka wena sokumelaphi siya kuwena sakuyidlozi ugogo nomkhulu. Le dala lezi zihlukene ngendlela yazo umsebenzi wazo ukuphatha ugogo nomkhulu ngoba mangithi idala sengikhuluma ngey'ndlondlo bahamba nazo. Mayithi iy'ndlondlo le nyoka eniyiphuphayo lo xama enibabonayo nyangizwa la mathagi eniwabonayo lelwane eniy'bonayo zinjalo nkosi yami azijiki zuwena ezakini imoya yakini kade yabakhona kudala. Yingakho kuthiwa umuntu unemimoya nabantu abadala. Abantu abadala bayona imimoya yona abantu abadala sizuthu ehlukile lezo. Nyangizwa imimoya ile ndlondlo nisuke niyibona leyo nyoka osuke uyibona kade yabakhona lapha ekuqaleni. Igada sonke isizukulwane kuhambe kube khona umuntu ekhaya ezofuna ukumgaxa okambe isondele kuyena ngesimo sokuthi khona into abafuna ukuyilungisa noma khona into abafuna ukuyidlulisa. Nyangizwa inkinga yamanje sibhekene nayo. Yebo, ninizwa uNkulunkulu uthi hhayi leyo nyoka oyibonayo yidlozi, umkhulu, ugogo fanele bahlambuluke kahle, fanele bahlambuluke cha. Lonke lama big 5 nale nyoka yindlondlo idala zakini ezikhona zikamenzi zaNkulunkulu zaJehova ey'hamba nedlozi ngoba lasibambisana naleyo gogo naleyo mkhulu. Ngamanye amazwi leyo nyoka leyibonayo ijiki njalo. Ngigxila kwinyoka ngoba ngazi kahle ngiyayisaba iyona engifuna ukuhamba kuyona. Okay, ayijiki nje njalo leyo nyoka yasekhaya. Ngithi inyoka khona nizongizwa ngingalo ngithi inkamba phansi umadeleli ngiyenzela ngoba siyafundisa la. So ugogo nomkhulu njengoba befikile bahamba nale ndlondlo ezibathumile zasekhaya. Le ndlondlo lezi uzobona ugogo emfuleni athi ngilungisele lo nalo ngumndawo. Ufike uyolungisela ugogo lapha uqhume base phuma inkamba phansi. Qhume sekuphuma uxamu manje. Qhume sekuphuma inkosazana manje. Kwenze njani? Ingoba sekuvela lo moya ugogo akade ehambisana nawo noma ade sebenzisana nawo kudala wasekhaya okhethe wena ukuthi ubambisane nawe ngaleyo ndlela. Nyangizwa le ndlondlo lezi zikhona from the beginning of time zokugada umndeni. Bakade nabanye kwawena mase zikunamathele ngendlela besinamathele ngayo. Kusuke khona into abafuna ukuzoyenza kuwena kambe wena uzobalungiselela okambe wena uzolapha ngoba mawulapha noma ubethela awubetheli ngogogo wakho noma ngomkhulu wakho uthi uyobethela uyola izinto. Ayithi mawulungisela umuntu la emhlabeni ugqoka amabhayi ungene kwinkamba ugqoka ibovu ugqoke lo maqhele lo bovu lelo usuba yiloyo muntu noma lelo dlozi elila emhlabeni usuyogida lapha. Mawugida lapha uyabagidela ke hayibo qonqonqo idlozi ekade lilindile sehlangene nami la ifanele ilungiselele. Ngathi ugida ngoba kufana nokungqongqoza kwabantu kwelaba amathonga abalele uthi nevukani phela niwelise lo angishiye nalowo kwakhe sengibamukelile sesihlangene. Nyangizwa so mawukuthi niyabawelisa kukhona amathonga abafika ngobuthongo nabafika phela mawulele abangale abaphumulile. The minute nithatha izinto zagogo nomkhulu bayahamba nabayophumula usale nale ndlondlo. Abanye benu umkhulu angazi indaba
1 2 3 ngibona nje kuqhamuka umuntu omfishane ephuma ehlathini. Mkhulu 1 2 3 ngithi ngisahleli ngibona indlu encane utshani kuphuma umuntu omfishane angazi indaba. Kodwa ikhehla liyamemeza lithi ngile ehlathini nako kokwami. Manje lapho sekuthinta isimo sabathwa. Amakhehla asekhaya ayenabathwa noma ayesebenza naley'dalwa lezi eyazibofundisa imithi. Wengicela sazi ngani kukhona umuthi othiwa umthunduluka uncengendlela osiphahluka lawo magama siwaze lapha. Ngoba phela bafundiswa yibona laba behlathi. Angadedi inkulumo. Ugogo nomkhulu masebewelile. Le ndlondlo lihlala nawe. Sezi-responsibility yakho ukuthi wena usebenzisane nabo ngendlela abakufundisa ngayo. Kambe benze ngesipho okambe ngobizo. Bazosebekhola wena. Angiyiphindeke lento le ngingathinta indaba yomhlaba uhlangene. Mangithi umhlaba uhlangene, ngintshela ingane zedlu ukuthi le dalwa noma le moya yasekhaya kufanele uye la ivela khona, uyilande yonke. Umhlaba uhlangene isikhathi esiningi umuntu nedala zentaba, ezamanzi, ezehlathi, ezeziba, ezemgede. And kufanele uye lapho ngekhathi ezithize eyishiwo yibona. Okamela phephahlele. Masuya lapho khona into efanele uziphathe uhambe ufike ubalungiselele ubangcwambele kodwa Nkosi yami bayeza behlathi. Yabo masukuza la behlathi awuyinyanga Nkosi yami. Hayi bazongijaha. Bazongijaha. Cha ngihlale ngisho ukuthi abamanzi bayajahana kodwa inyanga ayizokujaha uzithuna amafufunyane thuhlanya ngekhanda. Abawunjaha ngempela Nkosi yami. Ngoba once wahlangisa lebentaba nabamanzi baqhuma lapha ehlathini ongakazi ubona ihlathi qala liqhuma mawukuthi wena umhlaba uhlangene ngesimo sokuthi imoya yonke ilaphathi kuwena ifuna ukubambisana ifuna ukusebenza mase sihlangene le moya yonke ehlathi usuyilandile ngena lemzimbeni wakho wena sekuvusa ubukhosi bakho ngeshoba leli lenkomo mase becele kuwena. Kodwa kwenzeka ihlathi liqhuma eqaleni kodwa isikhathi esiningi liqhuma egcineni. Mase kufika inyanga akayodedaka zinamandla leli simangaliso Nkosi yami. Inyanga mase kuqhuma zona ngiba unjaha Nkosi yami. Kube ngakhonto ezokubulala manje ngoba ubalandile entabeni wabalanda emanzini nanti ikhehla lihlele ehlathini. Angiyithinde le ndaba. Abanye benu nedala ezifika kunina zithi hamba olanda abantu abadala. Mina umkhulu wakho ngisehlathini ongithola la. Abanye benu senifaka abantu abadala ekhaya kunaloko kufa imoto kushona abantu kuyabheda njalo mohamba kuthiwa bangene abantu abadala. Makuthiwa fa abantu abadala hayi sonke isikhathi abantu ababelima lapha bedlela amadumbe namaklabishi. Kwesinye isikhathi bathi fa abantu abadala ababesebenza indlondlo zanamakhehla ahamba naleyo ndlondlo zasekhaya. Hamba ubalanda abamanzi bentaba behlathi bempophoba bomgede. Nyangizwe nawe abahamba nesitawu sesibhabhaka kuthiwa ambalanda hamba ubafake ngaphakathi ngoba vele futhi khona around wena uyibhimbisa indaba manje. Usuhlala imbuza zawu 10 uluthi ngiyanifaka umuzi wenu ulanda lenyanga laloba libememeza kanti wena noma umzali wakho okufanele ngabe ahamba fanele lande isipho sasekhaya fanele sibiyihawu la ekhaya. Nyangizwe angiphindi lenyo ke niyibonayo noxama nayo yonke noma ubona amaseli noma yini uyibona yakini akujiki Nkosi yami okwakho ikona iqondene nako. And masusu igijimisa lapha emanzini usukuseduzeke lapho la usukuthinta abonaka idalwa uthi la nomndawo ubona iqhamuka inyoka uthi ulanda lo kuqhamuka inkosazana ulanda lo kuqhamuka inzuzo ngoba nenzuzo iyona nje isidalwa saJehova nje ongeke usunderstand esivela ngendlela eningi futhi asebesithusa. Nyangizwe then abanye benu ngizibona nisehlathini Nkosi yami kuphela into efanele uyazi inyanga ezisehlathini. Mangekho nje utikolosho kungekho mantindane kungekho amaphiyeno kukhona amadoda omgede makukhona inyanga those 4 hayi kancane inyanga kini maye strong ngazi ukuthi ikusebenzise noma ibe nento eyiviya ngayo. Yebo bakuthuma bathamba ulanda enye into lapha.